Ngiyangisa suka lapha. Ukaqhabelisa ingubo. Ukaqhabelisa ingubo. Ukokwambe. Ngingazicabela bekune problem. Benginenkinga besafuna imbiba ngithi yazi nale khona nabantu bamba ikhasi. Bathi imbiba besudla imbiba zoba mnandi. Bekune problem naleyo nkinga. Kokwambe sekadinekile ngelanga shaya 69 manje ekhaya bekhala umunye umuntu mama umajaha uyarenga umajaha ngimazi ufuna uzolana nami esponjini sami ana manje ngiyazi ebusuku ngimoshile angazi ngimoshe kuliphi side ngithi wow athi hey suka ngilala wena ngithi maqala ngizama ukufuna ukuthi kumazi yakuphi khona uzolala khona wena yeah ngaya lapho kome khona umajaha wathi maka wahlala uzo yasazi sponge isponge siya absorb Tama was skombozo. Kokwamatinele la ngathi ngibesikela ngathola ingubo zamazibeke 18. Uzoyeka. Yazi baro. Ela mawusiqhamela kuyoba ukuthi uphuphuse toilet. Kamnandi kanjani? Lalela and actually la khona kuna spray, kuna ama air freshener. Nama massage. Itshela phela bayakhona ile enama bicycle nama flower. Yazi baya encourage ukuthi chama. Angazi ukuthi nikhuluma ngathi. No. No, ngiyakuzichamela ngina-2 mina. So angikhumbuli into yenzeke before ngibe ngina-2. Nina nisakho kanti niyeke nini guys? Lapho 16, 17. Umbali beka ku matric. What are you guys doing?